Sanibonani ke Bongiwe lo Ndlovukazi ngiza nendaba wona uzanani nendlebe. Namhlanje ke sizoxoxa ngestory sikamngani wethu ongenelana wathi umngani wethu hey Bongiwe mina ngaye ngajola nesatanist. Uthi we ngaye ngathana nesatanist. Uthi ngahlangana nalomfana lo sasifunda nje sifunda sonke sisevasithi uthi enene masuka evasithi siyafunda nje siloku sifunda nomfana ngahlangana naye kuphi elibrary. Okay, ebusuku nje siya na crosser like siyafunda sifunda nje kumele sibhala ama exam. Uthi I met this guy khona library uguy angikhulumise avele asuke nje etafuleni lakhe la eyifunda khona eze kumina azothi how uyafunda angibuza ukuthi ngifundelani bese ngimtshele nokuthi angibuza ukuthi unyaka wami usingakhi ngimtshele nje yonke information that he was asking as a fellow student abesethi oh you can ungaqala ufunde kanye nami if you don't mind mina nginayo umuntu engijwayela ukuthi ngifunde naye. Nangampela ugela athi no it's okay abese yamtshela naye ukuthi only to find ukuthi no these people are doing the exactly same thing esikoleni bafundela into eyodwa. Nangampela ke bafunde benoguy kulobo busuku loba until baze baqeda ngabo 3 am abese ethi uguy no it's okay ngizokuphelezela uhlala kuphi abese yasho ukuthi uhlala kwi-res ukuthi nangampela uguy ahambe naye bawokhe azayombeka e-res. Makambeka e-res uguy bese yonke into kube right nje nangakusasa baphinde babonane ba exchange ama numbers. Uguy useyaqala manje kube ngathi ukhombisa iinterest kugirl ukuthi yazi ukuthi wena I love you nje so much nje ngiyakufuna nje kugirl. Abese ethi ugirl no it's okay umfana wakho nomfana osegoli nje bebefunda kuphi eUJ. Bese ethi ngiyakuthanda uthi ugirl ngithi angimtshele ukuthi manje mina i-main focus yami akubona abafana i-focus yami isikole so angikwazi ukuthi ngibe kwi-relationship. Athi umfana no nami uyangibona nje ukuthi ngumuntu ohlale efunda ose-library and ohlale nje ebusy so I don't get time yokwenza umbhedo so don't worry mawuthana nami you in usezandleni ezisafe. Ugela athi okay kulungile naye ugela uyabona ukuthi uguy because indlela abonakala ngawo ubonakala umuntu serious and who is really into going to library and uyamfuna vele umuntu abazofundisana naye. Nangampela bafunde noguy bafunde noguy. Uthi uguy une interest yokufunda ngeinkonzo nangeinkolo njalo nje. Uthi ke bese yambuza ugela ambuza ukuthi enene baxoxa nje ngelinye ilanga uguy amtshela ukuthi yena akayena nje umuntu obelievela kakhulu einkolweni. So ugela bese yambuza but why you always carrying books that talks about inkolo ngeinkolo ezihlukene. Athi uguy yena we atheists ngazi noma ngipronounce kahle yini kodwa ke yona leyo laba bangakholelwa nje ukuthi uNkulunkulu khona. Okay abese ugela athi I know yena bese yambuza uguy bese yamtshela ugela ukuthi I know mina ngisonta kaShembe ekhaya wonke umndeni wasekhaya usonta kaShembe so iyona inkolo engikholela kuyona leyo. Uthi umfana ahleke but ahleke with a smile sokuthi like a sarcastic smile. Uthi ugeli ambuza ukuthi hayibo yini what's funny ukuthi ngisonda kaShembe. Uthi abese ethi uguy no there's nothing funny it's just that kuyahlekisa nje ukuthi niyakholelwa einkolweni eziningi ezingenamthetho nje. Uthi abese angamnaka ugela athi kungcono singakhulumi ngeindaba zenkolo because izosixabanisa leyo nto mina nawe because mina I do believe in what I believe in and I'm okay with you believing in nothing. You know what I mean? Abese uguy was very smart so ugirl bebefundisana besizana so that's why ugirl wa end up fall in love because uguy uthi nje uguy wakhona wayehlakaniphe kakhulu nje esikoleni. Uthi uguy ke kuze kushaya isikhathi la uguy invite khona umngani wethu ukuthi umngani wethu akahambe aye labahlala khona eres kamfana akho umuntu abashera naye akekho ugodukile ekhaya. It was a weekend abesethi if you don't mind you can come uze res yami. Hayi nangampela ugela athi ayike kulungile it's okay ngizoza. I-res yabo was not far from each other like that. Nangampela eze ugeli uthi bafike nje bahlale because there was wayemtshelile uguy ukuthi akekho interested ekwenzeni ucansi and uzigcinile ufuna ukuzigcina up until kuze kufike umkhwenyana wakhe and inkolo yakhe kaShembe uyahlolwa uyintombi and uzimisele nokuthi abugcine umntombi wakhe until azashada.
uGuy kube ngathi umuntu understandayo. uGuy kube ngathi umuntu understandayo ukuthi okay umuntu wami uthi enene uyasonda. So mabavakashelana ke bafike bafunde that day kusho ukuthi ke bafunda until bafunda erisk kamfana until kuze kushaya isikhathi sokuthi balale. uGuy abese yathi ngizolala phansi wena uzolala esofeni. Nangempela uGirl amina uzolala embedeni, uGuy uzolala phansi. Nangempela uGirl alale embedeni, uGuy alale phansi. Uthi uGirl but kunento nje engavumi ukuthi ngilale kulendlu. Uthi ngabo qala kuya ba late seko 3 uthi ivele ishise lendlu kube nesivuthe. Uthi but kusebusika kodwa this room kalomfana iyashisa bese ngimtshela ukuthi enene akavula ifastela like ngiyashiselwa. Umfana apretend ngathi ulele bese ngiyabona ukuthi okay kushuthi uthi ngiyacabanga ukuthi welele or why pretend but I'm not sure but wa pretend njengathi ulele. Okay kuyabe ngilale ngizumeke khona kuloko kushisa lokho. Uthi kodwa nje ku uncomfortable emva kwalokho mangilele ngizwe ngathi ngiyacindezeleka nje engathi ngiyacindezeleka. Uthi mangiphapha makuloko kucindezeleka ngivuka umfana uhleli ugoqe inyawo kanje ungathi uya meditate ukhuluma izinto ilimi angazazi uGirl. Uthi uyakhuluma ayisho lento uthi uGirl azitshela ukuthi okay kushuthi lo indlela mhlawumbe naye athandaza ngayo or indlela naye enza ngayo izinto. Uthi angasho lutho umfana kodwa kube ngathi umfana akekho la use transnishile akasekho nje wenze nje i-transition nje usekwenye indawo nje kwenye realm of the spirit. Uthi aphaphama uGirl until umfana azaye ukwenza lento bese etshela uGirl ukuthi bese uGirl yamtshela umfana ukuthi yazi njeba nje ngilele lana nje ngakinyeka ulala kanjani lana i right nje lendlu. Athi umfana no indlu right thina sijwayele ukulala nje hayi mhlawumbe wena khona izinto ezingekho right kuwena. Uthi athi erest yami la ngijwayele ukuhlala khona ngikaze ngize ngicindezelwe izinto and ngifeel uncomfortable like what's going on. uGuy athi angazi athi akaza akhulume ngisho nalomuntu oshare naye la endlini ukuthi nje akukho right. Athi hayi cha. Uthi hayike uGirl ahambe avuke ekseni ahamba esikoleni nomfana avuke bageze bahamba aye esikoleni bafunde baphinde futhi kuphela isonto bayafonelana ke nje baxoxe normal things nezinto zesikole nokuthi mina ngiphasile kule nje baxoxa lezo zinto nje. They mostly sharing umsebenzi wesikole. Uthi but uGirl makafika lana uyafika kunencwadi ehleli eduze kombhede kamfana enendingiliza besiba nenkanyezi phakathi. Uthi le ncwadi uthi ngayibheka that day but ngazitshela ukuthi hayi le ncwadi le yanganginika nje ukuthula le ncwadi le efundwa engibona la but ngangakwazi ukubuza ngayo because ushilo vele wathi enene yena is studying ngeindaba zeinkolo. So ufuna ukwazi ukuthi which one is a better inkolo kunenye, you know. Uthi ke aqhubeke kumfana bafonelane kube mnandi uyeza ku part 2. Uzozwa ke la seqala khona sekushuba la uGirl esebona khona izinto ngumfana ukuthi umfana kanti ukhonza ini uSathane.